Bathi indumandumane iyaduma ezizweni isihlahla somdlebe esikahlalwanyoni bakwethu uthi nanga amakhamba wakhe ungasali woza uzosizakala. Sanibonani ngenamukele ngenimingelelo ehlelweni lethu lezindaba eSP Media TV1 bakwethu uma uqala ungena kwi-channel yethu sicela ukuthi ulike uphinde usubscribe ungalenzi iphutha lokukhohlwa phela ukushare link yethu ukuze sikhule njalo bakwethu. Udaba esilitholayo la ngithe sithola udaba lika-Dr Khehlelezi ke ithi-ke indumandumane bakwethu ungavumi indoda noma umama ahambe kalula nje noma awuqonywa zama lokhu sike sibone bheka mina ngedwa loshini inhlanga zothanda umendo go to efamas bake bakuchazele ngalokhu. After that ubuze ukuthi ama-price ayimalini uzosizakala na kanjani kangabazi uthi bakwethu abantu abasukume kusanesikhathi khona bezokwazi ukuthi basizakala. Ungahlali nenkinga abe khona yena uthi khonela ukusiza nina bakwethu. Cela ukuthi niphuthume kuma-pharmacy aseduze nani niyobheka umsebenzi wakhe nozonisiza. Kanti kokunye bakwethu masiqhubekela phambili la sithola inkonzo yokundlalela iphasika uthi Dr Khehlelezi uthi kumahhala ungena bakwethu isikhathi 7 AM ekuseni. All products will be available. Kanti ke usuku kuyobe kumhla ka9 April 2022 ePMB City Hall bakwethu lapho zizobe khona uAyanda Ntanzi uEvangrasta Shozi nofikile Mlomo noThina Zungu uzobe khona naye uDr Khehlelezi bakwethu nabanye abangadalulwanga. Kodwa ke niyamenywa ke emphakathi wasePMB ukuthi niphume ngobuningi benu niye kule nkonzo ukuze nisizakale phela nalapho ninenkinga khona nizokwazi ukuthi nilapheke. Mina bakwethu udaba bengiliphethe namhlanje lisaphelile ngicela ukuthi ningibambe evidweni elandelayo ngokuzayo.